Ngibona igama lami kuhlengiwe isibongo wakamBotho. Namhlanje ngizoxoxa indaba yokuphupha imali ukuthi kusho ukuthini. Ukuthi usuke utshelwa ukuthini. Uma uphupha imali, uyiphuphela ukuthi yenzani ngalokho. Usuke utshengiswa isimo samandla ozoba nawo ngalezo zinsuku. Uma uphupha imali, usuke utshengiswa indlela ozokwazi ngayo ukwenza into ingakuhluli ngalezo zinsuku wena. Khumbula-ke, imali ukwazi uma unemali ukuthi uma ufika uthenge isitolo uyithole into, ukuthi uma wenza ukuthi uthole into, imali ikwenzela izinto zibe lula. Yingakho imali abantu abangasekho bezokutshengisa ngayo ephusheni ukuthi kunamandla wena ozowathola noma ozonikezwa wona ozothi maye wasebenzisa kube kanjalo. Ake ngichazeke. Ukuphupha u10 kusho ukuthini kuwe? Ngisacela ubukeke umbala ka10 ukuhlaza. Umbala loyo wempilo enhle futhi ngokuphila kahle nangokungaguli okuzokwenza kuzophumelela kuwena ngaleso sikhathi. Indaba ngithi kuwena ingoba uno1. Into eqondene-ke nawe leyo. Lokho kuhle nje ozobukwenza kulezo zinsuku kuzokulungela. U10 usho njalo, impilo izoba enhle kulezo zinsuku. Ino1 uwena loyo. Iqondene nawe kanjalo. Uphuphe u10, uyatshelwa ukuthi wena amandla onawo kulezo zinsuku azoma aphazamiseke. Yazi ngobani? U2 kusho ukuthi kubili lezo zinto zizolwisana. Khumbula-ke umbala ka20 unjani? Ubrown, uyinto eyisithebezi. Uzothi ukwenza lokho okwenzayo kodwa kungalungi kuphazamisane kubili. Uzothi wenza lokho kwakho kuhle kube kuphazanyiswa yinto ethize, ngaba mhlampe-ke izitha ozobe ubhekene nazo ngaleso isikhathi, kodwa ukuthi wenza lokhu uthole ukuthi bakumboze kube umbala njengoba ubrown. Uyayibona leyo nto? Baze bathi imali emnyama ngoba ubrown. Usho ukuthi nje uzophazamiseka kulokhu ozobe ukwenza kulezo zinsuku uma ubone u20 ngoba futhi uno2. Zimbili lezo zinto. Ile oyenzayo, ile ezophazamisa leyo nto. Angithi yabo, shuthi uzoza kamuva, kuvunyelwa yini nangani nangumbala wemali. Utho kwakho kuzokwenakala kancane kulezo zinsuku. Uma iyodwa into ezokwenzeka nje leyo isikhashana. Naku10 mawodwa into ezokwenzeka isikhashana. Usukuthi mawumningi u10 shuthi izothi ukuthatha isikhathi eside. No20 mawuphuphe wabamningi nawo uzothi ukuthatha isikhathi eside. Ngicela ukuqhubeka. Uma uphupha u50 kusho ukuthini lokho? U50 uyimali ebovu. Umbala wosizi oluthizanyana. Umbala owenkinga, ake ngisho kanje. Bukeke u50 uno5. Ubala shuthi abantu abangakanani lapho? Abaningana. Kungenzeka ukuthi emndenini wenu amandla akhona noma isimo samandla noma isimo sento ethize ezenzakalela ngoba into phela iyona esuke izozenzakalela ngaleyo ndlela noma izokwenzeka ngendlela ethize. U50 uno5 ubala abantu abaningi, shothi lonto ayizokwenzeka kuwe kuphela, izokwenzeka kubantu kuzothi nje kukuhle kodwa kube konakala. Kungenzeka ukuthi kudlule ilungu lomndeni noma ngabe kuthiwa yinto nje esuke ibika leyo nto. U50. Sidlule siye100. U100 usho ukuthini na? Uchaza u100, chaza umbala-ke ka100 unjani? Ublue. Umbala oblue umoya loyo, ngabe umoya wezingilosi wokuthandaza, yinto lena esebenza ngemimoya ethize kodwa yokuthandaza noma yokuthi uboniswe okuthize, uvezelwe izimfihlakalo, kwenzeke okuningi. Ublue uqonde lokho. Uma uphupha-ke wena usho ukuthini kuwena? Buka-ke uno1.
yinto eqondene nawe. Shuthi kulezo zinsuku wena uzobona izinto ey'mfihlakoleni zibe yizona. Uphiwe amandla ukuthi ngalezo zinsuku nje uphiwe ukuthi uzobamba into ethize ngendlela yomoya. Mhlawumbe uthi uyayiphuma kufika into ethi iphuma emnyango, uthi uyafika uyithele phezu komuntu ogangayo. Uthi wena uthi uphuphile ubone into ethize, uyabona, uma uwodwa kuba yilezo zimo ey'njalo. Uma kwenzekile waba ngaphezulu, okusho ukuthi lapho wena hhayi ngaphezu kwa-1 mhlampe waba mningi, okusho ukuthi wena uzohambe ube naso into ethi wena ubona lokhu, ubona lokhu, ubona lokhu okuyizinkinga. Uma kwenzekile ukuthi wawubona waze wachithekela la phambi kwakho, okusho ukuthi ayikho wena into yokwazi ukuthi abantu bakufihlele yona ngoba uyoyibona. R100 usho imoya ekwazi ukubona izinto zabanye abantu ngokukuthandaza, ngokukuzifikela kona kuwe, ngoba amandla osuke utshengiswa wona ukuthi uwanikeziwe. Ayizwa loo nto. Ngicela ukuthi namhlanje ngiyibambe lapho le ndaba bakwethu. Okunye futhi engicelayo, ngisacela ukuthi ningibhalele, ningibuze. Uma ningibuza izinto nami kuyangijabulisa lokho, ngoba ukusho ukuthi nene izinto abantu bazozifunda okumele bezazi ukuthi abantu abasemakubo abangasekho emhlabeni babathumela ini. Kuhle-ke uthi ingane mayitshelwa into iyenze njengoba injalo. Uma ungazanga cela ubuze, bakhona abantu abangase bekuchazele iphupho lakho. Nami ngingathanda ukuthi ngilichaze lakho. Uma uzongibuza nje ungibhalele. Ngiyabonga, nisale kahle.